everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap Stories, and namhlanje sikhuluma nge-smoke and mirrors guys. And join us guys ukuthi ke next week mhla ka-3 April ngo Good Friday it will be the last episode of Smoke and Mirrors, and sekuzongena ke umdlalo ke omusha khona laphana ke kulesa slot se-Smoke and Mirrors. Niyabona guys ukuthi ke kuyashuba ke manje ziyashuba izinto i-storyline sidla ngokuqina ke njengoba ke sekushone ke uJason umuntu ke okade strong kangaka, and akekho umuntu becabanga ukuthi ke uyo ke afe ke uJason ngendlela ke kade ke eyisigora ngakhona, noma ke ngendlela guys ekade ke enamandla ngakhona kulomdlalo. So namhlanje guys njona zike guys ukuthi ke uMartha kanye noJason they were preparing for their wedding. So guys uMartha ke uyaqhubeka uyalungiselela umshado, sefayine ngube emhlophe waiting for her husband, unknowingly ukuthi ke uJason ke guys akasekho ke emhlabeni. On the other side bathi ke uThandiswa noZolethu abanandaba ukuthi ke kwenzekeni ke guys, abanaluzwelo ngokushona ke kwaJason, but ke guys kufanele uThandiswa udlule ezintweni eziningi ezinzima edluliswa yibona ke oJason ke guys. Enye ke into esizoyibona guys ukuthi uNgcuka uzomblame uJason uma seshonile, but uzovela mtshela ukuthi kodwa ngakutshela ngathi kunezinto ekufanele ungazenzi wena wazenza. Ebhlungu guys ukuthi uMartha ke ulahlekelwe ingane wayeselahlekelwa ke indoda futhi, but ke we are hoping ukuthi ke those rituals babezenza zahamba kahle, uzokwazi ukuthi ke abe nebusiness ke okungenani, angalahlekelwa indoda ingane nebusiness yabo. So yeah guys, injalo ke indaba ke kaMartha bakithi uzokhala kabuhlungu namhlanje ezwa ke indaba zokuthi ke umnyeni wakhe akasekho emhlabeni, awusekho umshado. Angazi obekade bethembisene ukuthi ke bazonikana lokhu njani ilokhunja yabo. So wamtshela kuMartha hayi cha sizokwazi ukuthi sizame lonto lema ngabe sesishadile, kusho ukuthi ke cha ngeke aphinde ke ayithole ke yona lonto ke guys uMartha. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.